Dumo. Uyakhipha ni baba? Yebo. Ukhona uhamba naye? Yebo sisi. Umuntu esimaziyo? Cha. Bisingayifaki advert ngoba sifuna ukuthi kusakazwe. Ala nqa ukubona ngombeke. uNkulunkulu kumele eshoshe kuphumuza ungazi umithisa. Ngaze ngalamba ngine business phezu kwe-under yami ngaze ngalamba ngine business phezu kwe-under yami ngaze ngalamba Ngithatheleni ifoni. Vula ingane ke. bamba iplastic yakho le yeah Mvule ke umntanakho. Sibona. Aw. Siyabonga. Welcome to the channel Bafethu. Welcome to Heal Care. Thank you for clicking this video. It really means a lot to us, man. As you can see, it's our first episode of the show, so we really appreciate you right now. You can join the family, press that button, subscribe to the family, man. There's nothing new here, man. We're just gonna be reacting over some crazy, fun, creepy clips that we found on the net. So yeah, man, without further ado, let's get straight to it. Makundane adli ibhodo libe nje. Habe hawu. Hayi bafuhla laphi suka lapho yazi wena uyotholakala ushonile kuthiwa wazi ukuthi wabulawa yini wena sewudliwa magundane hawu ibhodwa hayi hayi kaka suka lapho kaka uzoshona wena uzokudla ikhanda liqede nyafisi. Hawu sayibhemile mapheposi lamahle. Nayi njala ngihamba nayo lapha ngithe ngithi nangithi ngigibela la eTule robotini hawu uyasho igibela ithi zama kwenda butleva la. Ngihamba nayo nyalo ngikubona phambili ngoba angathi lokho ukuthi mhlambe ngathi ngiyema la kanti kunale etinye tinjalo bese sigibele lapha emuva enqoleni. Ngihamba nayo sengisho lokho ukuthi noma sekwentekani nathi ukuthi kunalesimo lesikanje ugibele nje lapha erobotini kwathi ukushaya ifastelo kanti kathi ngibonile solokushaya ifastelo kuyanabugibela kanti kathi ngibonile ngiyaloke sebeyakhala kuyaxolisa na angisayingene ke yako mina ngihusha nako mina fuseke licolo lani boyapi bogibelelana la ngithi mfowethu uhambe kahle bekazifanwa mbuyithanda ifebe ukube nginemali bengonginika noma 100 rand bana mfuthu futhi thenga igolo phambili Yo. Hey mfethu, asho ukuthi umfethu bekazithandela amantombazane bafethu. Hey, mara vele komunye imingcwabo nokuthola abantu balikhuluma iqiniso. So hey, be careful bafethu. hayi mihlolo siyayibona wow anyeke abantu abamnyama abangaka bazophusha umlungu sikhona nivumelani ningazophusha lo mlungu nina hamba dlala i1 wena Donald Trump awu bazophusha umlungu ningaka nizosijwayela kabi sijwayiza ngabelungu khuzana abantwana benu Na melhor forma aí, ó. Eu arbudo armado, ó. Yabona mithani faka inzipho bodali. Yabona mani ithaka. Khona into eniyenza la. Ngenzipho. Khona into eniyenza la. Kufanele ukuthi ngidlale kahle. Ningayiyeki indlela ntimnandi. Nizwisa umuntu orongo ke kulokhu welokhuza i-own call phela lo ishaya ilimaza thina lento oyishaya ayifuneki indoda engenayo impilo welokhuza imnandi impela leyanto yaboma bezwe ibe ngathi yo welokhuza ayikhulunye into enjena into ezokwenzeka ezolandela izophuma kuthini kuzothiwa masifake imali yeyinzi yo kuzothiwa masifake imali yeyinzipho ngoba leyanto imnandi ngalezi nzipho i-own goal oyishayayo ayikhulunye into enjeni bekungamele bayazi yo hadanko
Ababantu uma bekushaya bakugoqa ngengubo le eyokulala bakuthathe bakuphakamise bese bekhohle ukuthi bebephethe wena. Uzozivikela number 1 lo mngane ohlezi edla imali yakho wena ungayazi yakhe mshiye phansi. Number 2 funda ukuzicabangela inhliziyo enhle eyakho wedwa thina asinazwela. Number 3 phuma kumuntu othi uzoba nini nengane kodwa yakhe endliwa uhulumeni. Number 4 irelationship idinga imali nemoto lento enyenzayo lapho ubudlelwane. Yabona mina umthetho. Oh, no, no, oh, God, that's so gross. You can't see a thing. Oh, he went down. Poor guy. Oh, that smell's coming this way. I swallowed bubble gum. What did you swallow, Wando? I swallowed my food. Okay. Alupeli, what did you swallow? I swallowed my chocolates. Okay. And Panda, what did you swallow? I am going out of my Yaphethe uPanda. Hayi, ibafowethu mina angayazi leta khuluma ngayo mfowethu lokuthi abafazi bayenzani la emuva ngamazipho. Bafitha ngiyazi please anikhulumeni lapha kuma comment phansi base please. Mungent. Abantu abadubula nibawo 3 fethu. Khona abadubulayo ezana. Izinguza nezoyidalela kanje la ngasekhaya. Oba lo badubulayo. Oputhini la angazi ba. Khona abadubulayo. Phuma Satan. Phuma Satan. Phuma Satan. Phuma Satan. Fire. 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 Phuma Satan. Phuma Satan. Come on guys. Come on guys. And omnyeke ku relationship yakhe ufihlwe ngathi amasende westabani. Mara Southina. Ukherothi, itissue, upelepele, itissue, ukherothi, upelepele, ibhola le-basketball, ibhola le-soccer. Ozala, vule drawing ungikhiphela amaphilisi. Etha la sport. Athi ukuhlehla kancane. Shona phansi. Phansi. Hlehla ukonkotha. Hlala, zibamba ubuso, lala phansi. Ginqika. Hlala ima ngenyawo zangemuva. Hlehla hamba ngenyawo zangemuva. Hamba ucwilisa ikhala emanzini. Hamba ungena ekitchen lakho. Gibela phezu kwetafula, yima ubambelele. Hlala phansi. Ikhanda phansi. Lala etafuleni. You right to sport man. Nami ngiyifuna nje kaso. Hey, ingikhathele lenja emedomo ndoda. Lenja emedomo into ngizama ukuyifundisa ndoda. Ayizwa lutho nje. Uyabona ukuthi uyadlala nje lana. Mina ngithola nje kuya kaso bafethu. Hayi wena mangiphethe nje kaso na khohlwa ngeke nilunge. Ngizovele ngitshele nje ukuthi hey hamba update lapha ku YouTube ngifakele ivideo kanje yenza into right. Mami. Ke mang? Motho o ke mang yena? Ke qolile. O ke qolile. Ke eng ya hao? Is my husband. Ah,
wena ke monna ga mo so a nke re jwale today a gana motho a etsang lenyalo. Okay, hantle ntle video o ko go shoot hle. Oh, ke le shoot. Mosune pele he ke bona. Yo o a phapa se. Ke batla bona ga mosune. Love is beautiful. I love you. Awinkinga upete yalena le upete akulona icala imlenze engazi. Yabona mina le ndlela ngibathi ngayo bamvula bamnyama basaba nekidla lenkukhu le batitshela ukuthi ngesinyami nani hlabani lenkukhu nidle ingaphonga ukuba netimpotsa la iphonga ukushada impotsa mayihamba ngathi funa kuwa hlabani lenkukhu nidle ngicale ngaleti inqomvu nidle leti inqomvu mina angathi ukusibani labamnyama banani yathi. Hey, mina mfethu namanye ngidle lena. Uyibona lemiqondo injani ndoda? Angeke nasekhaya uzokutshela ukuthi hey ilethe inkinga le ilethe inkinga ayilahlwe le njalo le amayilahlwe lenkukhu le. Ana siyanqunywa iphakela usport ndoda. Awubona uzoyidla lento esona. Hayi don't ndoda. Angeke. Ngamane siphakela usport boy. 2 plus 2 equals 6. And let me tell you why it equals 6. Because look at this. There are 2 2s. So therefore there is an additional 2 that no one talks about because the government. Hey, I'm finna hop on the hoverboard. Why y'all keep sending him out to do dumb ass shit? I got it, chill. Lapha eminyango yabo khona into esayilandela lapha ngiyabuya ufuna ukusaya ukukhuluma isingisi nje na yabona angifuni isingisi mina khuluma isingisi ngiyabuya angikwazi khuluma isingisi ngiyabuya ngikwazi khuluma isingisi ngiyabuya yeah hello how are you I love everybody. I love everybody. Get some. Hi, Bo Pizza. Like, what's going on with Spider-Man? Any advice for people who can't find a partner? Every Adam has an Eve and every Eve has an Adam. So if you can't find yours, you might be the snake. Flip. Hey, like I said earlier on, this is our first episode, man. So we really appreciate you, man, if you're still watching here, man. And if you're still enjoying what you're watching, please do subscribe to the channel. Press the like button so that we know that you're enjoying our first episode, man. So yeah, man, without further ado, let's get back to it. I'm afraid of this thing is 45. 45. Hey, usamuchisha. Usamuchisha. Uncle Lily na liinwe man. Liska John Swift. Wabona yale khama. Lita shwa. Oh, drink. Inwa. Trola inwa. Lambezo upresident wale Mzansi udlana neimali kodwa nje i-national anthem ayina music video.
What's your secret to success in life? I don't argue with people who don't want to listen. I just tell them they're right. That's ridiculous. You're right. Hey, Kwabe, oh, kuthiwa yini igama laso? Ipe. Angeke mfethu, angeke, hayi ngamele ngisale ngama-dreads wami, angeke. Ngishaye iphenti. Amen bafethu, hayi. Angeke. Manje wonke lwenzani bafethu? Masenigibela yini into le bayibiza lo crocodile. Hayi vele umuntu omnyama ayikho into angayisabi nje. Angeke mina bafethu, don't. Oh mama. Nenzani manje Lesotho? Bafethu, hayi. Awu anibasana saphuma nange window. Ngiyabona umnyaka nisaphuma nange window. Phuma ngeside. Hayi ni wrong. No. Anyway, bafethu, if you're still watching, man, shout out to you, man. You're the king, you're the queen. Kere o etsa nga wena o ikhokha jwang o ikhokha ke bona wena o etsa jwang ka papa ya ka mo ntse ke ntsha bona mona heno ga bona tlholang ka ga tshwara ntho ya o etse ke bona o etsa jwang o utlwella jwang o bona yes it's on so le etsa nga yona heno jalo ga buisana jwa wa nka ga ba ke gawana le wena le etsa nga yona bosini ke tlo bua kana re tsaka poka yo. Amen. Ska re ma Fecha a porta. Alô. The Bluetooth device is connected successfully. Papa ini kesobonan. Sobonan nangalini lang sobonan nangal. Salilgal. Nas na mata tomale. Amisol angata ke ni mengal. Ay sa tumna enda papa in.